Sanibonani wengane zakwethu. Ngiyethemba ukuthi ni-right futhi niyaphila. Ngicela ukuthiphisa aboni bezinhliziyo zabantu. Ngicela ukuthiphisa abatheli benhlabathi emaphalishini abanye abantu. Ukuthi uma emndenini uzalwa unomzali, unabazali bonke. Uma kulalwa emndenini kuyathandazwa. Umama uthandazela ukuthi Nkosi yehlisa isibusiso phambi kwabantwana bami, bethola imisebenzi, bekwazi ukubhekelela ikhaya, belobole, beganwe, bondle nezingane zabo. Leli khaya lingafi. Asuke umfana ahambe ayofuna umsebenzi, afika ahlangane noKhuzani noma afika athola ifame asebenze. Le fame imholele. Wena ngesikhathi umxoshisa emsebenzini, automatically uletha izinyembezi kumama owaguqayo ukuthi lengane ayithola umsebenzi. Automatically uletha inhlupheko. Automatically wena you are in a war with amadlozi abantu. Wena usendleleni uvimba impumelelo zabantu. uNkulunkulu mayelethe isibusiso, wena uhamba ususa kubantu. Isibusiso silethe umdali, uhamba ususa ngokuzama ukubhixa nokunyundela nokuxoshisa abantu emsebenzini yabo. Umbuzo ke umile, wena inhlanhla uzoyithathaphi? Ngoba manje you have started a war noNkulunkulu obusisa abantu. Wena usebenza against ibusiso zikaNkulunkulu azehlisela kubantu. Uqale impi ebheke noma ehlasela imithandazo yabazali babantu abazamayo. Uqale impi yokuhlasela noma yokulwa nezidalwa zabantu namadlozi abo. Umbuzo wona lapha akhona awalwi yini nawe? uNkulunkulu lapha khona akalwi yini nawe? Ithunywa zabantu kazilwi yini nawe? Inhlanhla uzoyithatha kuphi uma kukhona abantu obaphuca amaphalishi abo? Ngifuna ukukuvezela kanjena-ke. Ungalinge noma ngabe kuthiwa umuntu awuzwani naye kangakanani, ungalinge umvimbele noma ungalinge umlwise noma ungalinge umxoshise emsebenzini lapha asebenza khona. Noma ngabe kuthiwa uzwani naye kangakanani, ngoba umsebenzi akuwona wakhe, wawunikwa umdali. Okungcono mawulwa naye, lwana naye ngento yakhe, hayi ngento ngesiyone yakhe. Into ithi njengoba ngicula, umculo akuwona wami, ngawuphiwa ukuthi ngizophilisa ngawo umndeni wami, ukuthi ngizoshintsha ngawo impilo zabantu, ukuthi ngizosiza imindeni ihluphekile, ukuthi ngizoba yithemba kubantu asebenalahlekelwe yithemba. Umculo wami usebenza all in one, usebenza endaweni eziningi ngendlela exhakayo. Umuntu ngimphilisa ngokomoya, umuntu ngimphilise ngokusenyameni. Uma wena ulwa nami, uma wena ungihlasela, uma wena ucija imkhonto uyibhekisa kumina, umbuzo ulwa nami yini? Uyabona yini ukuthi wena usekho empini yakho nami? Awulwi nami. Ulwa nabanikazi abanginika lento engiyenzayo. Ulwa bonke abantu abathola usizo ngokuba khona kwami, ngokwenza kwami lo msebenzi. Ulwisana namadlozi abo bonke laba bantu ngoba bathandazile ukuthi abathola usizo. Uma lolo sizo belithola ngami, wena ulwisa mina, inhlanhla wena uzoyithathaphi? Ungekubone manje futhi ngethi ngoba masekwenzeka uzitshele. Kungeke ukuthi masekwenzeka
kusho ukuthi njengoba kwenzeka into owayenza kubani, kodwa khona uyobona izinto zakho uthi uyahlanganisa zingahlangani, uthi uyahlanganisa zingahlangani, uzothi kanti ngoneni, kanti ukhohlwa into encane, ubhizi ulwa ume indleleni zabantu ababusisiwe. Thanda abantu, musukume endleleni zabantu, musu ukunyunda abantu emsebenzini labasebenza khona, uzobona ukuthi impilo yakho, imizamo yakho angeke ihleleke yini. Kunabantu isikhathi sabo singakafiki empilweni zokuba baphumelele, but kunabantu esithi isikhathi sabo sokuthi baphumelele sesifikile bese sivinjwa yibona ngokuthi engabe bamukela isibusiso, babhizi bahambe banyundela abantu emsebenzini yabo labasebenza khona, babhizi bahambe belwa izimpi abangathunywanga ukuthi mabazilwe empilweni zabo. Imfihlo yokuphumelela empilweni ukuvula inhliziyo. Vula inhliziyo, ayingabi nanzondo. Musucije umkhono ucije labantu abangalwi nawe, abanye abangakwazi, abanye futhi abangaze bexabane nawe. Ucije umkhonto wena uyibhekise kubona ubakwazi. Okwazi ukuthi awukwazi bona. Udumo lwami olungaka engaliphiwa olusemhlabeni, noma ngabe kuthiwa ngangihlakaniphe kanjani, ngangeke ngikwazi ukukhanda udumo olungaka. Lolu dumo noma ngabe kuthiwa uyisinga inga kanjani, kumele kodwa kufike ekhanda lakho lolu dumo akulono lwakhe lwemvalo. Waluphiwa, kunesizathu sokuthi waliphiwela lelo yadumo. Lokuthandwa abantu kwami kangaka kunesizathu ukuthi ngathandana nabantu kangaka, angizicreatelanga. Uma wena uhlasela lolu dumo lwami, uzama ukuthi lolu dumo lwami lungabi khona, awuhlaseli mina, uhlasela umnikazi wodumo, uhlasela umuntu owanginikeza lolu dumo. Umbuzo uzovuma niyena, uzoreplya kanjani kuwena? Izinto zakho izolunga yini? Uhlasela abantu abanamandla ukunikeza abantu izinto ezithile, uhlasela umnikazi wogcobo, uhlasela umuntu okuyena owanginikeza ugcobo. Unawo namandla wena ukunikeza umuntu ugcobo. Uma ngabe wena uhlasela umuntu owanika mina ugcobo, unamandla yini okulwa nomuntu onikeza abantu ugcobo ungakwazi ukunikeza abantu ugcobo? Uzophumelela yini wena ezimpini zakho noma ezintweni zakho zenzayo uma ukulwa izimpi nabantu abakwazi ukukhipha ugcobo benikeza abantu? Uyophumelela kanjani? Asisukuvuma emhlabeni ukuba zizisebenzi zikaSathane. Asisukuvuma emhlabeni ukusebenzela uSathane. USathane emhlabeni ufika ashintsha abantu bakaNkulunkulu abenza bakhe bebe zisebenzi zabo. Kunabantu abahlala ko TikTok bebhizi bedicilela phansi amagama abanye abantu abangabenzanga lutho. Udinga inhlanhla yini empilweni? Awuyilandeli yini isiqalekiso? Mina bengizothi uma ngabe kunomuntu obhizi okunyondela abantu emsebenzini labasebenza khona, akaxolise, akabathinti abantu, axolise, ashintshe ukwenza. Kusemhlabeni la, impilo iyahamba, iminyaka iyahamba. Akuvuke ngakusasa kuthi usuku obuzolisebenzisa kusasa ukuthuka ukhuzani, lolo suku ulisebenzise ukushintsha impilo yakho. Akuthi kusasa uma ngabe kunosuku ubuzolisebenzisa ukuspenda ukuhamba uyonyondela umuntu emsebenzini lasebenza khona, awukusebenzise ukushintsha impilo ngoba isikhathi siyahamba. Usuku makushona luyabuza ukuthi wenzeni oluzoshintsha impilo, ngoba sisebenza ubusuku nemini kasilali sishintshe impilo zabantu ngomusic, sishintshe impilo zabantu ngokuphila. Uma wena uhlasela umuntu owenza njalo, uNkulunkulu ubona uthuka kuwe yini? uNkulunkulu ubona usesayidini lakho yini? Yingakho uthuka umuntu kodwa ngingajiki lutho kuyena, ungenzeki lutho, noma ngathi uzama ngayo indlela kumyonda ngenzeki lutho, ngoba akuyena umnikazi wakhe. Umuntu nomuntu unomnikazi wakhe okhona. Uma ngabe uxoshisa umuntu emsebenzini, uyenzile yini research wathola ukuthi uma ngabe lo muntu sexoshwe emsebenzini umndeni wakhe uzophila ngani? Kumnandi yini ukuthi ube umbulali ungakaze kodwa umbulali umuntu, kodwa ube umbulali, ube nesono sokuba umbulali? Kumnandi yini ukuthi lapha ekhaya kwabani sokulala ngadliwe ngenxa ukuthi wena wakhipha umuntu wakhona wayisebenza? Kumnandi yini ukuthi kwampungose kuthiwa sekuyalanjwa ngenxa yokuthi wena wakwazi ukuthi uzame ngayo indlela ukuthi wephuca ukhuzane lesi sinkwa asiphakele umndeni wakubo?
kuyoba mnandi yini inhlu